size ne-intro la.
Thank you, Father. We give you all the praise. We give you all the honor. Akekho impela Nkosi ongafaniswa nawe. Umuhle uNkulunkulu namandla. Sibalekela kuwe uNkulunkulu wethu. Wena ulidwala lethu, intaba yethu, ukuphila kwethu. Baba sibonga kwakhona ebukhoneni bakho. Namhlanje uNkulunkulu wethu uzomnikeza udumo sithi lifanele umuhle uNkulunkulu wethu. Besingayapi uma besingasuka kuwe. uNkulunkulu ophilayo nguwe namhlanje. We bless you, Father. In the mighty name of bless you, Jesus. Jesus. We thank you, God. Hallelujah. Asinibingelele kakhulu nonke nakulesi sikhathi bazalwane egameni elihle nenkosi yethu Jesu Kristu. Samukele zonke ingcebo zikaNkulunkulu ezihlanganyele kanye nathi nakulesi sikhathi. Samukele bonke abazalwane ikakhulukazi base Life Abundance. Samukele wonke ama friends wethu ku Facebook, and uNkulunkulu anibusise. Siyabonga uNkulunkulu nokuthi esikhathini esifana nalesi kodwa kube khona inkonzo esizozenza ngalento yokustreama. Ngicela sivule sonke incwadi yesibili yabaseThesalonike isahluko 2 sifunda kusukela ku verse number 1 la kufundeka khona kanje. Now we beseech you, brethren, by the coming of the Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto him, that we be not soon shaken in mind, or be troubled, neither by spirit, nor by the word, nor by the letter, as from us, as that the day of Christ is at hand. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there comes a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition, who opposes and exalt in himself above all that is called God, and that is worshipped, so that he as God seated in the temple of God, showing himself that he is God. Remember ye not that when I was yet with you, I told you these things. And now ye know that withholdeth that he might be revealed in this time. For the mystery of iniquity doth already work. Only he who now letteth will let, until he be taken out of the way. And then shall that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the fire of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. Babizwi lakho liphilile namandla khuluma ngalo egama lika Jesu. Amen. Ngithanda ukukhuluma ngesixwayiso esikhulu. Sihloko sami sithi isixwayiso esikhulu. Ncwadi yabaseThesalonike ibhala uPaul ebhalela abazalwane baseThesalonike. Okungabazalwane ababe nenkinga eziningi kakhulu ekukholweni kwabo. Ezinye zenkinga ababe nazo kube zinkinga zabaprofeti bamanga. Ezinye zenkinga ababe nazo kube izinkinga zokuthi izwi likaNkulunkulu bangali-understandi ngendlela abekufanele bali-understande ngalo. Ngiyakhumbula ukuthi uma sifunda umlando uyasitshela ukuthi kukhona ikhathi la khona okwathi uma befundiswa ngokuthi uJesu uyabuya masinyane, bavele babamba leli lithi masinyane bayeke imisebenzi
bayeka izikole bayeka yonke into bathi ngoba uJesu uyabuya bahlale ndawonye. uPaul kusebabhalela lencwadi ngoba efuna ukubaxwayisa ukuthi iziphi izinto ezizoveza ukubuya kwenkosi. Le ndaba yokubuya kwenkosi uJesu iqala kahle hle uma uzofunda incwadi yabaseThesalonike uqala isahluko 5 uzofunda from verse number 13 la khona uJesu ekhuluma ngokuthi angabibikho ongenakwazi ngenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi ngoba bonke abafe bekuye lithi iBhayibheli kokhala icilongo bavuswe bahlangabeza inkosi emkhathini. Elize lithi iBhayibheli soba kanye nayo njalo. Asazi ke noma bathatha lawo mazwi babona sengazathi uJesu useyabuya kwakuthi makufa umzalwane engakabuyi uJesu bale khala beqhimize phansi ngothi uma besencwatshwa umuntu bafune nabo ukungena ethuneni kanye naye kube sengazathi into enkulu kufa komuntu bakhohlwe ukuthi iBhayibheli lithi kuhle ukufa kwabangcwele kuyamthokozisa uNkulunkulu ukufa kwabangcwele bakaNkulunkulu. Kodwa ke la sifunde khona namhlanje kukhona izinto ezimbalwa engifisa ukuthi siyibambe ukuthi yini ezokwenzeka before uJesu abuye. But before ngifike kufanele sikumemezele lokhu bafowethu ukuthi uJesu uyabuya. Futhi ke manje engazathi sekuseduze kunoma okhokho nabapostoli ababekhuluma ngaso. Izonke izinto seziyaveza ukuthi inkosi iseduze. Engeze sike sakhuluma namhlanje ekuseni ukuthi ezinye zezinto akhulume ngazo uMatthew chapter 24 ile eyokuthi kuzoba khona indlala, kuzoba khona inhlupheko ezingumangaliso, kuzoba khona ama persecutions and pestilence. La khona kuzokwenzeka before uJesu abuye. Uze athi umlobi wencwadi kaMatthew athi wena kuyothi osendlini ophezulu kwendlu uma likhala icilongo ophansi angakwazi ukuthi athathwe omunye asale ngoba lento izoba buhlungu kakhulu. Bengibheka nje ngoba kukhona le lockdown eSouth Africa besiyaliwe sisonke ukuthi asihlale endlini, kodwa abantu ngendlela abagcwele phandle uyabona ukuthi abantu abanandaba nento yesixwayiso. Uma uzobheka lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ku chapter number 24 lithi abantu bobe beshadisa, abantu bobe benza abaphathi, benza zonke izinto inkosi yamakhosi kanti isiyabuya. Nazi ke izinto mhlambe okufanele sizi understand ngoba iBhayibheli likhuluma ngazo. Siyazi ukuthi abafunda iBhayibheli ama theologians ahlukene kakhulu nezinto ezizokwenzeka. Mhlambe to mention the few, abanye bakholwa ilento okuthiwa i-pre-tribulation rapture, okusho ukuthi ukuhlwithwa kwebandla kuyokwenzeka ngaphambi kokuthi kube khona inhlupho ezinkulu. Abanye bakholwa ipost ukuthi thina esikholwayo kuyokwenzeka ukuthi sidlule enhluphweni ezinkulu, singene enhluphweni ezinkulu. Kukhona abakholwa i-millennial rapture abathi ayikho yonke lento yenhlupho ezinkulu. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi noma ukholwa yiphi unasiphi school of thoughts, kodwa uJesu yena uyabuya. Ubuya noma ngabe icilongo likhale sahlwithwa inhlupheko ezinkulu singakafiki, noma ngabe sidlulile enhluphekweni, kodwa uJesu yena uyabuya. Nazi ke izinto ezivezwa yilo mlobi uthi angithandi ukuthi nikhohliswe kulesi sikhathi
kube sengazathi inkosi siyibuyile noma kube sengazathi iyabuya nje namhlanje ebusuku. Uthi kukhona izinto ezisazokwenzeka before likhale icilongo uJesu abuye ukuzolanda ibandla lakhe. Uthi enye into kusazovezwa indoda engenamthetho. Le ndoda engenamthetho kukhulunywa ngumphiki uKristu. Kuthiwa le ndoda le imelene nakho konke okubusa nayo yonke into authority. Siyabona ukuthi uze ethi umoya wayo le ndoda engenamthetho, uthi le umoya wayo usiyasebenza khona manje kulesi scripture esisifundileyo. Uthi lo moya wakhe awufuni uzobona ukuthi yonke into leadership iyavukelwa, noma ngabe semasontweni noma ngabe semakhaya noma ngabe ku-government kuyavukelwana ngoba umoya womphiki uKristu usuyasebenza. Lithi-ke iBhayibheli uJesu akazubuya le ndoda engenamthetho ingakavezwa. Kukhona indoda le okuthiwa umphiki uKristu ozovela masinyane. But number 2, kuthiwa le ndoda lena indlela ezokwenza ngayo izokwenza ukuthi kumelwane nazo zonke izinto ezumthetho, nazo zonke izinto ezisho ukuthi akuhanjwe ngayiphi indlela. Usuyabona ke noma kuthiwa abantu abahlala endlini bagcwale ngaphandle ukuthi umoya wendoda engenamthetho usuyasebenza. Kodwa lithi iBhayibheli lapha ku verse number 7 lithi siyamazi obambezele le ndoda engenamthetho ukubivele. Kukhulunywa ke lapho ke ngebandla likaJesu Kristu abathengwe ngegazi, ngoba ngeke indoda engenamthetho, indoda u-antichrist avele sisekhona. Yingakho ke kuzoba khona izinto ezifana nalezi zifo la khona sizwe ukuthi izama le ndoda ukuze force nithi, kodwa ayikwazi ukuvela sisekhona ngoba mkhulu ongakithi kunalowo osezweni, mkhulu osindisileyo kunalowo odukisayo. Ngiyathanda ukusho ukuthi uma ke ibandla selithathiwe le ndoda izovela. Kodwa nazi izinto engifuna ukuthi uzibambe ukuthi le ndoda engenamthetho uma isivela izinto izozenza abaholi bezwe bayi-understand, ngoba kuzoba sengazathi iletha isixazululi seyinkinga ekhona emhlabeni. Enye izinto ezoyenza ukushawa kophawu esandleni saka right kanye nasobunzini, la khona kuzobe becabanga ukuthi basolve inkinga yokulahleka kwemali neyinkinga zonke ezi around the economy. Bazoshaya lo mthetho ukuthi imali ingabe isaphathwa, imali umuntu ihlale esigcifizweni esisebunzini noma esisesandleni. Uyabona ukuthi lo mthetho abaholi bezwe bazowuthatha kube sengazathi umthetho ozoletha ama-solutions. Kodwa njengoba ngikhuluma nje kuyahlanganwa, kuyahlukwana kubaholi bomhlaba, kuzanywa ikhambi. Nakule nto le yecorona kungenzeka ukuthi umhlaba uyahlanganisa ukuthi lowo ubhizi othile uliphethe ikhambi ufuna ukungena ngalo abuse umhlaba. Umhlaba uzobuswa ile ndoda, kuzoba khona imali eyodwa, kuzoba khona ulimo olulodwa, kuzoba khona umbuso owodwa no government owodwa, yonke eminye imibuso bese ingena phansi kwayo. Bese lithi iBhayibheli into la khona ezokwenza ukuthi abantu abanye even abaJuda naba-Israel bayikholwe kuthiwa le ndoda le izoletha ama-solutions even naseGaza Street la okuliwa khona, iyona ezoza nesixazulule sokuthi izimpi ziphele. Kuyothi-ke nabakwa-Israyeli abantu abakhethiweyo bazobe sebeyikholwa le ndoda, kodwa
ibandla ngaleso sikhathi lizobe lingasekho selihlwithiwe selini Nkosi uJesu emkhathini. Uma sifunda according to uDaniel ukhuluma ngo70 weeks obheka u7 years ibandla elizobe likhona lapha emkhathini, ngoba u3.5 years oqala kuzobe abantu bonke uJesu emise isihlalo esimhlophe sokubusa okuthiwa yibhima seat, i-judgment seat. Lakhona abangcwele elithi iBhayibheli bayoya esihlalweni sokwahlulelwa, kuthiwa sobe siza siphethe imisebenzi yethu esikade siyenza ngezandla, lapho bekuhlolwa khona ama-motives ukuthi izinto ebesizenza, ukuthi Zikhali njengoba kade ushumayela ubushumayelani, yini into kade uyifuna, ukuthi abaqulayo yini abayifunayo ngokucula. Kuzobe kuhlolwa imotive ngaleso sikhathi. Kodwa kuthiwa ngale minyaka ewu3.5 yokuqala kuzoqedwa i-judgment yabangcwele. Ila khona elithi iBhayibheli sobe siza nemisebenzi yethu sidlule emlilweni, kuthi lowo obekade motive yakhe ingekho right umlilo uyoyishisa imisebenzi akade yenza. Kodwa labo abebe nama-motives right bazodlula emlilweni, bese umsebenzi wabo lithi iBhayibheli lo msebenzi iwona abazonikezwa ngawo umqhele. Now kuzothi-ke ku3.5 years okugcina yila khona inkosi ezobe isiqhelisa isifaka imqhele. Ngiyathanda ukusho ngisazoqhubeka nale lesson mhlambe ngoLwesithathu sesibheka iscripture sonke imiqhele eseBhayibhelini iwu7 isiyonke. Kukhona umqhele ukuphila, khona umqhele ukunqoba, khona umqhele ukulunga, miningi ize ibe u7. Kangangokuthi sothi masidlula enkosini isibeke imiqhele khona abazobe benayo yonke. Kodwa lithi iBhayibheli izothi mayisiphela leminyaka ewu3.5 years wesibili sizothatha yonke imiqhele siyibeke enyaweni zikaJesu, bese sithi umfanele ubukhosi nenkazimulo ngoba yena wahlatshwa wabathengela abantu uNkulunkulu ngegazi lakhe. So ngaleso sikhathi sobeka imiqhele ezinyaweni zikaJesu. Then bese kuba khona izinto ezizokwenzeka esizoyidinga uma sesenza i-quick study ukubuya kukaJesu. Kodwa kuthiwa le ndoda le uzothi mase beyikholwa bonke abantu bese iya eJerusalem ethempelini likaNkulunkulu, bese ifika ihlala ethempelini, bese ithi yona iNkulunkulu. Yilapho-ke abaka-Israyeli bezobaleka baye kuma-caves bayoqasha, ngoba bobe sebebona ukuthi uJesu okuyena okwakufanele bakholwe uye yiloyana bamphikayo owalenga esiphambanweni bathi susa mbethele. Bazobe sebeqonda ukuthi okuyena Jesu uMesiya okwakufanele bamkhonze yiloyana, lona umphika uKristu. Kuthiwa bonke abazobe bemelene naye bazobe befa, abanye bazobe befa ngenkemba, abanye bazobe bechithwa igazi befa. Baningi abantu abazobe befa ngaleso sikhathi. Abanye abazobona ukuthi sekumphika uKristu bamukela uJesu, sibandla selihlwithiwe bese beyabulawa. Kodwa nakho engifuna ukukusho ukuthi angithandi ukuthi nikhohliswe, inkosi iyabuya. Kodwa kufanele sazi ukuthi asihlale ebungcweleni. Into ezokwenza ulungele ukubuya kaJesu ukuhlala ebungcweleni. Abantu abasezonweni abaphenduke, ngoba igazi likaJesu lisahlanza lonke uhlobo lwezono. Bonke abanomoya wokungabuseki ababe nomoya wokuthobeka ukuze balindele ukubuya kukaJesu.
uthi umlobi wencwadi kaPetro uthi kuyakuba isikashana nje ozayo uyeza akayikulibala. Ngiyathanda South Africa, ngiyathanda ebandleni likaJesu kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uJesu uyabuya. Asilungeleni ukubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Encwadini yesambulo isahluko 1 from verse number 7 uma lithi bhekani uyeza masinyane. Lithi iBhayibheli bonke abamgwazayo bazombona, bese lithi izizwe zonke ziyolila ngayo. Ngiyafuna ukuthi namhlanje kulesi sikhathi lapho nasizwe izigi zenkosi, sizwe ukuthi konakele emhlabeni, kodwa kufanele ibandla libeke ithemba lalo kuJesu, likholwe uJesu. Noma ngabe kufika inhlupheko, noma ngabe kufika intshushiso, noma ngabe kufika ukulamba, noma ngabe kufika ziphi izinto ezingama signs yokuthi aveza ukuthi inkosi uJesu iseduze, kodwa qiniselani ensindisweni. Insindiso ke inalezi ilokhuza inkathi ezu-3. Uma uzofunda encwadini yabaseRoma lithi iBhayibheli ngokuba ukulunga kaNkulunkulu kwambuliwe kubo bonke, bese lithi izwi lesiphambano liwubula kwababhubhayo, kodwa kithi esindiswayo, abaseKorinte, kithi esindiswayo lingamandla kaNkulunkulu, kithi esisindiswayo. Ngamanye amagama insindiso imanje, insindiso ikwi-present tense, kodwa kithi esesindisiwe ubokwazi ukuthi according to Romans chapter number 10 verse number 9 lithi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo kube insindiso. Uyabona ke kithi esamamukela uJesu sesikhomba leyo insindiso as insindiso esayamukela past tense, kodwa kithi esindiswayo present tense. Bese lithi iBhayibheli encwadini kaMatthew chapter number 20 kaMatthew chapter number 25 bese lithi iBhayibheli okhuthazelayo kuze kube sekuphelele uyena oyosindiswa. Ngamanye amagama insindiso sayamukela, insindiso siyayamukela, insindiso sizoyamukela. Asihlale insindisweni, sihlale ebungcweleni, simkhonze uNkulunkulu, silenze izwi likaNkulunkulu, sihambe simdumise uNkulunkulu ngendlela engumangaliso. Namhlanje ke mina ngiyathanda ukuthi sengiqeda kule session yokuthi uJesu uyabuya. Asingakhohliswa bazalwane, kungabi sengathi uJesu sebuyile, kungabi sengazathi uJesu azothatha iside isikhathi ukubuya. Into fanele siyazi ukuthi ama signs okubuya kwakhe, sazi ukuthi yiziphi izinto ezingeke zenzeke nezinto ezizokwenzeka uJesu before abuye. Ngithanda ukusho lamazwi nje, ukukholwa uJesu kuyi-privilege, kuyisibusiso esimangalisayo. Lowo ngisho lowo owafa esiphambanweni wachithela igazi ukuze ahlanze izono zethu, ukuze igama lethu libhalwe encwadini yokuphila enkulu. Elithi iBhayibheli ngemivimbo yakhe thina siphilisiwe. Yena lo Jesu usasindisa kuzobe namhlanje. Amandla negunya kusesandleni sakhe. Usho mayekhuluma encwadini kaMatthew isahluko number 28. Uthi hambani, uthi igunya lonke linikiwe mina. Uthi ngakho ke hambani. Ngenxa ukuthi igunya lakhe lisesandleni sakhe. Ngiyathanda South Africa, ngiyathanda kubo bonke abangilaleleyo namhlanje under the sound of my voice ukuthi asingadideki, asikulinde ukubuya kwenkosi, sihleli ebungcweleni,
ngoba uma sihlele ebungcweleni uma likhala icilongo abafile abasemathuneni amathuna ayovuleka nabahamba bekuKristu lithi iBhayibheli sobe sesihlwithwa kanye nabavuswa emathuneni belithi iBhayibheli sobe sikanye nenkosi njalo siyoba naye siyobe siduduzwa ngalelo langa siyombeka inkosi sibe nayo njalo. Now thina njengabantwana bakaNkulunkulu sidinga ukumkholwa uJesu nomsebenzi ophelele wasesiphambanweni, simkholwe sime even ekhathini nje singadideki, sazi ukuthi usenamandla igunya ulikeze thina njengebandla ngoba uthe ngaphezulu kwaleli dwala nyamlakhe ibandla lakhe namasango eHades awayikulahlula. Bazalwane, qinani ngalamazwi, nazi ukuthi inkosi iyabuya, nohluphekayo nodonsa kanzima azi ukuthi inkosi yamakhosi eyafa esiphambanweni iyabuya. Nalowo odlule enkingeni azi ukuthi inkosi yamakhosi uJesu Kristu iyabuya. Sengithandaza namhlanje mhlawumbe khona ohambe waphelelwa ngamandla endleleni, singathandaza kanye nawe. Nenzeka ukuthi khona osekhohlisiwe, singathandaza kanye nawe. Kungenzeka ukuthi kukhona ongakaza yamukela inkosi yamakhosi uJesu Kristu, singathandaza kanye nawe. Nakulesi sikhathi ngicela ukuthi uma ukhona uvala amehlo kanye nami uphakamisa isandla sakho usho lamazwi emva kwami uthi inkosi uJesu, ngiyakholwa enhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi. Ngiza kuwe kulesi sikhathi esinjena, ngisindise, ungikhulule, ungithethelele zonke izono zami. Baba, ngiyabonga ithuba elijena ukukwamukela ungakabuyi ukulanda ibandla lakho. Nkosi uJesu, ngiyakuthanda, ngizokukhonza. Amen. Yathanda ukuthandaza nabazalwane bonke abadlula ebunzimeni, abadlula abagulayo, even nakulesi sifo secorona. Ake sithandaze kanye nawe lapho khona. Baba wethu omngcwele, ngidedela amandla aphilisayo egameni likaJesu kuloyana naloyana osehaqiwe izifo zalesi sikhathi. Ngegama likaJesu Kristu siyathandaza ukuthi amandla omvuso uKristu Jesu amthinte aphiliswe ngemivimbo kaJesu. Lithi izwi lakho siphilisiwe. Baba, ngiyabonga uyamphilisa loyana, uyamphilisa naloyana, uyamqaqa amakhetanga ngumnyama loyana naloyana, uyamkhulula loyana naloyana. Baba, ngiyabonga ukuthi uyabaphilisa abantwana bakho ngenxa kaKristu Jesu inkosi. Amen. Sengivala ngithanda ukuthi uma ufuna ukuba ingxenye yalezi inkonzo, like ipage lapha ku Facebook elithi Bishop Sibusiso Zikhali, SBU. Ungabhali ukuthi Sibusiso, bhala ukuthi Bishop Sibusiso Zikhali. Like that page ukuze ube ingxenye yalezi inkonzo. uNkulunkulu anibusise. Ngiyathanda futhi ukuthi uma ningena ku YouTube nifune uBishop Sibusiso Zikhali, also ningene lapha ni subscribe, usubscribe uma ungenile ngoba zonke lezi inkonzo sizozi upload there ukuze nawe ukwazi ukuzidownloada uma uNkulunkulu ekusiza ubusiseke. But okugcina siyazi ukuthi sikulesi sikhathi la khona sisemakhaya, uma uNkulunkulu ekuthinta ukuthi unikele okweshumi kunikele ebandleni lakho, uma uNkulunkulu ekuthinta to give also kule ministry yethu, kukhona lapha nepagini njengoba ubuka ku live ikhona iaccount ekhona, unikele ngendlela uNkulunkulu akubusisa ngayo. uNkulunkulu anibusise nonke, uNkulunkulu ayibusise South Africa, uNkulunkulu ayivikele South Africa egameni likaJesu. Amen. Good. Thank you. Ukhona iaccount ekhona, unikele ngendlela uNkulunkulu
angibusisa ngayo. uNkulunkulu anibusise nonke. uNkulunkulu anibusise South Africa. uNkulunkulu ayivikele South Africa egameni likaJesu. Amen. Bajabula iquality abantu. That's funny. Fancy Sky is so bad. Aingena? Akusikho lokho ngathi ukhahlela leya. No, iyavutha phandle. Olchisa. Kodwa ngesikhathi ubuya uyithathelile yaphuma. Akazibume la. Akazi disconnect. Kufanele nibeke ikhuzi sambulela. Khona iyavutha. Kodwa ningene kahle. Lesafaya lokho. Ngithemba be